Sawubane mfowethu namhlanje la GBRP. Uchileta wo masana. Namhlanje play talk sofuna utshela ukuthi yena noPrachi mhlaka ndazi funa ukutetela ama-BL4 estradeni ama-BL4 estradeni ibizwa ngo Lucky Pie 2 laphuma noma Lucky Pie mnandi kanjalo kuzabona owashaka kanjalo estradeni manje lawa shaka ama-BL4 estradeni base amathekena u4 estradeni base amasayida u4 estradeni base yonke into yawo yi-4 nje wabona bayashoda la manje fit bazogcwalise lethina fit oPrachi ngoba oPrachi fit bazohlanganisa oPrachi uyazi fit wabona ethina vele nje abaphethe oPrachi hlanganisa ihlobo lezi fit ezimixeni kanje wabona thina phela oPrachi fit oPrachi fit bazima kakhulu oPrachi alright okwamanje ngithi shwi ngiyojike etolo yabo ngiyojike etolo nami ngikhokha umoya kancane ngikhathele phela nami yabo ngikhathele thola ntambama ke okulandela kuzolandela iweather yenu yala eDeal Farm yabo la eDeal Farm noma kuyashisa kodwa namhlanje basese namhlanje ngizophathela iweather le yala eDeal Farm manje okay sho bana kusasa namantambama showcase ungabaleki silele da la shamazi yabana kuyashisa